Ubani ukusponsorisha ngayo yonke le nto ibhamu ngoba siyathola nanokuthi abanye bahamba ngezimoto eziphezulu. Ngoba ngisho ukuthi abikho abanye abafuthi bayisebenzisa i-advantage ukuthi ingane lezana azazi ukuthi ngemali. Kunenkulu esihloniphayo. Kahle kahle bayinqwaba abantu abagangayo ngengane ngoba bazi ukuthi okay endleza ngane mele zaphuma zathi ziyakwena obvious zokuya nawe ekhaya. Izinto ezenziwe labantu abafana phela ngikhuluma lapha ngo-15 years old, 16, 17, 19, 20. Kukhona yini abakudlayo kuyisidakamizwa noma nje lento lena bayenza bephila saka? Hayi idakamizweni bayazidla abanye-ke badla ontashi abanye babhema ongidi kodwa nje bakhona abaya ngegazi ayazi ukuthi umuntu okay noma ngiya ngegazi ngoshaya 3 namhlanje lapho ngithole leyo mali hambe ekhaya ngifaya 5. Uma uthi uzoshaya 3 usho yini ikhanda lomuntu? Abantu Inibingelele ngiphinde namukele ohlweni lethu i-Untold Stories ngaphansi kwe-channel lethu iRumamonga TV. Sibuyile ngane zakwethu namhlanje sibuye nomunye umfowethu ophansi leNanda simlande eNanda. Ngiyathemba abantu abaningi bayalazi udaba lama West Gang, udaba olusematheni kulezi insuku. Udaba olusematheni njengoba umphathi wabo ebefihlwa kule weekend sibuya kuyo. Namhlanje siphethe umfowethu naye ebekuyo lento le yama gang kodwa yena ngokuthi wabona ukuthi akulungile wagcina ethatha isinqumo sokuthi ashiye sinaye moya. Sabona bhuti wami kunjani? Ngiyaphila bhuti ngiyaphileka. Hayi ngiyaphila bhuti wami ngiyaphila bhuti wami. Sikwamukele siphinde sikubingelele ohlelweni mfethu. Hayi ngiyaphileka cha. Mfethu ngiyazi ukuthi awudingi ukuyidalula kodwa nje bengicela mfethu siqale odabeni lokuthi ngikuzwe uthi nawe ubukhona ngithi kulo mkhakha lo manje ukuthi wangena kanjani mfowami? Cha kulo mkhakha mina ngiyangena kuona lo mkhakha we-West. Ungeneni kwami ngingene ngesizathu sokuthi nami omunye umfowethu wami obhuti wami edengizana naye ade ekhona nami kuwona lo mkhakha lo. Kulo mkhakha ekhaya kungenwa kanjena la usuke uzomela uhambe enyatheleni zamuntu wakini. Ingane ezincane lezana kodwa izinto ezizenzayo zinamandla yabo. Izinto ezenziwe labantu abafana phela ngikhuluma lapha ngo-15 years old, 16, 17, 19, 20. Angikhulumi lapha ukuthi kunomuntu ozomfica onatheke lapha ngikhuluma ngomuntu omdala cha ngikhuluma lapha ngezingane. Lezi ngane-ke imost yazo zibe no matric ekube no matric awungithi kuxoxa nje isitori somfowethu wami naye ake sinakuleke usifundile isikole uqedile esikoleni umama wakhe usebenzile umama wakhe akasebenzi uzomahlalela ubaba wakhe wakhe izindlu kodwa ngaleso sikhashanyana lo mfowethu lo naye ade sikholwa nje esontenza zonke lezi zinto ayi ngicaleke lo mfowethu bese ngimbone seqale sephathispa wathi bhuti yenzakalani manje la siyaphandwayo manje kanti nabhutini manje yini uthi kuyaphandwa umlando walo mfowethu mncane kakhulu kodwa lo mfowethu into asezenzile ziyasabisa ihlanzimulisa umzimba. Mhlawumbe mfethu kancane ke sithi ubuyele emuva uveze ukuthi imost yabo banamathalente. Mhlawumbe iyiphi indlela abenza ngayo ngoba uyaveza ukuthi ugcina sebethatha ibhamu kuthiwa kuyaphandwa ke manje. Yiziphi lezi zinto abazenzayo abaphanda ngazo ngesibhamu? Hayi baphanda ngendlela ezihlukene labafowethu. Bale umsebenzi womkabi uzobafica emkabeni uzobafica. Kwamachechi yabafica kwaseyitolo yabona izinto abazenza kwangithi ingane ezincane ehlazimulisa igazi. Bathi-ke manje lento leyabo mfowethu ishi ngibele ngishayise ngovalo mina ngikhuluma asike sihlehla nje tawe ile sibuyele kuyo i-West Gang. I-West Gang igcwele umhlaba wonke. West Gang uzoyifica emahostela uzoyifica kuzo zonke iy'ndawo. Labafowethu laba
kuze kuthiwa i-West Gang. Lento iqale ngokuthi kube khona umfowethu owakuthiwa uMsenti. Lo mfowethu kuthiwa uMsenti, lo mfowethu ube operator yonke indawo. Ngicabanga lo mfowethu wafa eney'bhamu eziyi-killed 500 bese izitori zakhe. Ezingibhamu ngaki? Iy'bhamu eziwu-500. 500, yeah. 500 kuyanyuka kuyalezi. Lo mfowethu naye uMefa naye ufa udutshulwe iphoyisa ade sebenzisana naye. For security manje useyazinikela emaphoyiseni. Wathi qhamuka amaphoyisa emdubula wavela lala ngesisi. Wazinikela. Kanti kuyoqhamuka lo mfowethu wasebenzisana naye wamshaya. Wahafa. Kube khona abaphathi ke balamaqembu kune-West kune-East. Wangikhuluma ukuthi ingane ezincane lezi besifunda nazo ezikoleni ezinye ziqedanga ikole ezinye ziqedile ikole. Bebexabana ke labafuthi bexabana lamaqembu lawo 2. Labafuthi bebexabana uxabana ngokuthi kube khona oyedwa ozitshela ukuthi usile ofuna ukuthatha ibhamu eziningi zishale ngakuyena. Nomunye eshuthi ayingeke phela mpothe ezami lo mevula iqembu lakhe uthola ukuthi uzobashaphe nezu 250 shaphe lo munye usala na 300 yabo ngiyaestimate angengazi usiphe bengatheza ababeyibhanga. Lo uqala manje usupplyisa abafana bakhe amasosha yawanika. Lo munye nawe yashisa lo yangijwayela yaqala kuyajahwana manje sefuna lezi ibhamu lezi le scheme lesi sishale scheme le scheme ushale scheme. Lento le igcina siyafetha nabantu abaningi kwalimali imndeni eminingi. Abafethu abaningi abajoyinile imkhakha bajoyine ukuthi umuntu kufa umuntu wakubo. Uyangithola? Yebo ngiyakuthola mfethu. Ya, abafethu abaningi bajoyine ukuthi kufele umuntu wakubo. Kanti abafethu ke bona useqinisile mekuthiwa umphakathi bona ubuvikele. Hayi lapho cha lapho nje lapho ngiyadalula lapho ngiyabayibekela ke phansi. Umphakathi bona abafuni lutho ngezaka kubo. Inkinga ke kwaba khona kwasebenzeka lezi zinto lezi kwacaca manje ukuthi okay indawo ukuthi engenelana nendawo ukuthi waqala manje kuyajahwana lenziwa zonke lezi zinto ejahaneni ke sewenza zonke lezi zinto uphoqa ukuthi lento manje isiqala ukuba deeper kakhulu ngoba sekulela abantu abaningi ngalezi zinto lezi. Abantu abaningi asebephumule ngalezi ibhamu lezi ezibangwayo. Kwagcina nengane ezincane ke zajudeka zangena azazi story usaqala. Uyamthola. Ubona le qembu selikhulela abaningi kanje ngoba nomunye ubehamba nezingane. Lezana bengahlulwa lezi zase-West. Hayi ayihluli. Ingakho kangaka. Hayi ingakho kangaka. Kunamaqembu akaba khona before khona ngale kwamasho. Hayi awasekho wonke. Labana abafuthi namanje basakhona. Ngenxa ukuthi labana abafowethu imosti yabo bayishibana masayeli bafundile laba bantu labana. Labo bantu labana banqini ukuhlalela endlini isikhathi sangenyanga uyitshenta beko. Yabo. Bafundiswana lapha endlini. Ngizwana? Bafundiswana ngoba behlele endlini inyanga. Efundini eziningi lapha imosti yabo kusefana ukuthi usuke kusejele. Kuyahlala la kuyakhulunywa okay. Madoda nina manje nina ngoba ifunda qhubeka nesikole. Thina la sicabanga ukwenziwa no 2 no 3. Thina senziwa no 2 no 3. Labana abafana kahle into abalwana balwa nemali. Yabona lezo zamathenda uzobafica futhi. Ngefull force nangenkanyabo bakhona. Ngoba mhleli phansi bayasho ukuthi okay asike sibone lesisuka la sakule ndawo sophe sithola into ukuthi la and la sophe sibabhazi meke bagoloza laba ishaya ubani. Angizoli. Ya cha wena Futhi futhi labantu laba batholakala kuyo yonke indawo enemali. Ya endaweni enemali bakhona kubafiki. Ubani osponsorisha labantu ngoba uthi uveza ukuthi lezi ingane ezincane no 15 years. Ubani osponsorisha ngayo yonke lento ibhamu ngoba siyathola nanokuthi abanye bahamba ngeemoto eziphezulu. Bayithatha aphi imali engaka? Angithi ngisho ukuthi la so ngoba ngisho ukuthi abikho abanye abafuthi bayasebenzisa iadvantage ukuthi ingane lezana azazi ukuthi
imali uyabo kunezikhulu thizeni ngiyidalule ngamagama kunezikhulu esihloniphayo ezazi kahle ukuthi hayi vele laba bengabantu u6000 lo2 3000 la hayi ingane ngiyayithuma zenziwa no2 no3 kahle athi bayinqwaba abantu abagangayo ngengane ngoba bazi ukuthi okay lezi ingane lezi zinamatalente lapha nalapha lezi ngane mele zaphuma zathi ziyakuwena obvious zobuya nawe phansi nqwaba yabantu laphana abayisebenzisa advantage ukuthi lezi ngane lezana ngoba phela kuyingoba ngichaza ukuthi angikhulumi la ngo28 31 32 33 cha la ngikhuluma ngingane ezincane la yabo and futhi enye into ekhaya mina engifuna sikhulume abanye abazali basuke bazi ukuthi ingane ziphila kanjani abanye abazi kunomunye umama nje athi ingane ngandza ngicabanga ukuthi ziwu4 zipe zonke sekhona incane manje ugcina ina 12 11 lengane isushaspa nayo manje ineminyaka 11 yeah isushaspa angisibela umalume naye ukabelento kwabo ubaba wabelento ubani wabelento sekusele wona yodwa egcekeni manje endilwama mina zinabule ngiphathe kabi uma ngibona ejutha enza zonke lezi kunabantu kahle la abadlalayo ngengane for ukuthi ingane yazi ukuthi ayile menginika imali kaGwayi le ezokwazi ukwenza into ewuzi ingane lezana yona futhi eksangakwazi ukuthi futhi ikwazi ukushintsha zikhona esakwazi ukushintsha lapha zikhona kodwa esangakwazi ukushintsha manje mfethu ngisiyathola ukuthi namantombazane ayasebenziseka kulento lena mhlambe amantombazane wona asebenzeka kanjani leza ingane ingane vele ezinamathalent amantombazane uyakwazi ukuthi wekuthola ukuthi wena uyazi ukuthi unemali yabo hlapha ku-account asike sijude uzohlapha unemali ku-account uzothumela intombazane ifike nje ingridog umqondo usho wena mfunyele imali zababa mfunyele zonke lezi zinto intombazane masibuye endlini iyafika hayi indoda yami inemali ephunyiwe kanje hlala ndoda yakho ihlale emlazi sikuyahanja kusikiwe emlazi mesifika wena imali uzoyikhipha efonini yakho futhi uzositransfera kabi kumele utransfere imali le amantombazane lapha ngoba ngisho ukuthi nakhona afundisiwe ajoyiniwe yabo amantombazane lapha ekwethona ayachasa kakhulu ayuqhathanika akhona ayakwazi futhi uthi wena kusho ukuthi ingane izokushela uyishele ngesibhamu ifike uchaza umina kanjani okay daba mase yabuya siyathatha leso sibhamu wena ayithi phela wena uchomela umuntu orong yena ifike iyasho yonke into ekhadini unani uhlala nobani ubani amantombazane lapha anzima kakhulu amantombazane lapha ahamba nabawina kakhulu ngabona iwesibihluleka ayaphuma nje kona yaqhela uyabona yaqhela mase yadedela kahle amantombazane lapha uyakwazi ukuthi mase kubona ukuthi insazewethu mhlawumbe seyiphezulu kakhulu kunayo ngoba kunowesine east uyangithola so ukuthi nje uzwazi ukuthi okay lase inamandla kakhulu thishe nje 5 girls tshwana yasenthemba nje njalo Facebook nenze zonke lezi zinto lezi fike lapha kumina usuka pension nanibandla la fike nje amantombazane fike eqalisa pension emafonini ishele yonke lezi indawo lezi awuna ingane prize uthandana nazo seyazi ukuthi okay ngihlala kapi ngicashiphi ngitholakala phi isikhathi esiwukuthi kuyabonakala seziyabuya lezi ngiyamlalisa nonke angithi phela labana abantu abalali endlini zabo khohlwa abalali endlini zabo khohlwa bahlale befuna bahlezi beseyithathile hayi mkaqonye bahlezi bekhona mkaqonye baphasejini zobafika abazali bayazi ngayo yonke lento bathule ngoba ingane ziyabondla ya sengasho nje abanye abazali bayazi abanye abazi angithi phela kubani ukulokhunjani ukukhuluma nomuntu ofayile isinkwa aphambili etafuleni abanye abazali bayazi abanye abazi yabona manje kuthiwa mhlawumbe amathuba omsebenzi ayaba khona naba zengane engashaya ovalo manje kuthiwa zixoxa umlando yazo ephuma khona lapha ngaba lelo ngane
zingena indawo waserent ziyangenela Ukuwaveza nendaba yokuthi nasemahostela bayatholakala bayizinkaba. hayi batholakala kakhulu and bakhona bathothi imoto futhi nakhona ayikho into eyenziwe ngoba ngichaza ukuthi leza ingane ezinamathalente kabi zikwazi ukucishela ama-tracker Zifundiswa nini zonke lezi zinto mfethu? Isibhamu batrainwa nini isibhamu ngoba ngiyezwa kuthiwa zincane impela kodwa isibhamu ziyashaya ngapha yakwazi ukucima ama-tracker emotweni. Yonke lezi zinto lezi iqeqeshwa nini kanjani ubani? ayazi ngithi ezinye izinto ey'kanjalo ngoba ngicabanga amanga mengithi ngiyazazi uzitrain ubani cha uyanikwa nje kuthiwa uyanika isibhamu kuthiwa awukuyongena laphana uthole ukuthi uzotrainwa ngumuntu vele okudala qala usibhamu oyinkinga mele wafika wamshaya ulisurise amaqhuzu akhe anyukela kuthiwa amaqhuzu amarenki Hey ngiyakuzwa mfethu ngiyakuzwa kakhulu. Mhlawumbe mangathi ukalekisa iminyaka omncane kakhulu kunabo bonke kuWest uneminyaka emingaki? omncane nabo bonke ewuthi nje sebekhona cabanga ukuthi asike sithi 11 omncane kunabo bonke. yeah Bese kuthi omdala kunabo bonke. Champion awudating asike sithi 31 Omdala loyo. yeah Hayi 31 chapter yeah chapter 31 ngoba mhlawumbe mase ubo 29 kwehle kuze kuyofika 11 years. hayi kuze kuyofika 11 iyavalayo No 11 years nawe uphethe isibhamu sakhe. ayikho into oyithuzo ukulithole laphana Mangizwa ngendlela osho ngayo izinto abazenzayo kusho ukuthi laba bafana banesibindi ngenye indlela. Kukhona yini abakudlayo kuyisidamizwa noma nje lento lena bayenza bephila saka? hayi edakamizweni bayazidla abanye-ke badla ontashi abanye babhema ongidi kodwa nje bakhona abaya ngegazi ayazi ukuthi umuntu okay noma ngiya ngegazi ngoshaya 3 namhlanje lapho ngithole leyo mali hambe ekhaya ngi-5 Uma uthi uzoshaya 3 usho yini ikhanda lomuntu? abande ngoba hayi laphana kusetshenzwa kakhulu laphana ayikho into engenziwa leza ngane impela kuqangiwe ngazo ngoba imost yabo bayakwazi uthola umuntu uzothiwa uno-6000 lapha wambe ukunqathu efike futhi umbane efike eshaya 2 ngo-6000 Abulala abantu abawu2 ngo-6000 imali encane nje kwamala ukuthi nje athenga ukuthi bemthembe. ya lebe kunokugaba ngamaphoyisa kuthola ukuthi amaphoyisa ayazi ukuthi avalile eNandi ukuthi izothatha imoto zobeka hostel ubuye nje mhlawumbe ngeenyawo ntamba amazi yobuya ziyabheka ntamba amazi yadayiswa Awangeni amaphoyisa hostel. ade ngena udaphela noma ngithi i-connection ikhona yonke indawo ya i-connection ikhona yonke indawo Manje wona bheka ngapha elokushini imoto isehostel. Singanqeni futhi ukuthi zithathe hostela zifakwe khona lezi ayidlula kuyindawo vele nemjondolo Yeah. ya kuyabaleka kalula yonke into ilula Hayi ngiyakuzwa mfethu hey. kunzima kakhulu yabona mina enye into ongangisho ukuthi eyangifaka laphana mina ngifake ukuthi kunengane zabafowethu angike ngithi kunabafowethu mina abafile phambi kwami bafa ukulungisa kwangaba khona yabo kunabafowethu mina engenza ukuthi ngijoyina leyanto lana kunabafowethu abafile bangakwazi ukuphela ke-revenge mina isifiso sami nangisho naso ukuthi ngelinye ilanga mhlanzo lamandla ngibaphele Iyona into yagcina kwenza ukuthi ungene nawe kweWest ngingene nokuthi futhi phela ezangakithi lezi akwazi ukuthi
ezangakithi ontanga yamanje ngikhula nabo sigijima nabo ngama-anda mina sengiyasonta manje sengumfundisi manini yinze ngumfundisi mina angihambe nabo labantu yabona laba abantu abayiphathi ingane amantombazane inganqeni ingane umuyishela ibuza ukuthi uyawudinini hawu uthangulona ethi ibuza ngathi phozo ngenzelani ngizongivikela kanjani ibuza ngathi naso nesibhamu Sothi ngani uyayifuna kumele uhambe uyojoyina ngenkani yabona lento umngane kumele lapha ujoyine ngenkani manje yabona ufuna yangane kanti ukwazi ukujoyina kumele manje ubonakala uhamba nabantu abayingozi lapho uhlini noma uhamba estradini uhlini hambe nje hamba ubamba caca uthi ayadlalwa-ke lapho naye useyona ngempela-ke lento kuyiqiniseni kangakanani mfethu ukuthi bebehlupha nasey'koleni nasemasontweni yabona kabe ngoba ngisho ukuthi labafowethu labana kuyiqiniso lokho angifuni ukuqamba amanga kodwa kunamanye amacala futhi labana abafowethu ade bephiwa wona ngoba ngisho ukuthi bekunomgruphana ombili kunewe sikune-east i-east ibikwazi ukusulela nge-west amacala kusulezihambe yoganga ibuye ithi lapho yabo ya yabona lezo zinto lezo abanye bebezenza ngoba laphana ngisho ukuthi abantu abadala bayo leyanto bona kwangayona inhloso yabo ukuthi liyaqembu likhulele libe lingakayani yabo bona phela bamajika nje kamnandi wagcina manje kufa abantu ngena laba bayajoyina laba bayasimanje sibani bafile sikuyangena kuyande kwanda kanjalo ngonxusi abantu abaningi balahlekelwa abantu basemakubo bajoyina lapha nabanye imisebenzi bengayitholi ebona umuntu ethi hayi kungathi impilo lapha imnandi kade afana kuphila kuThixo awuthi ngijoyine nabo yami ngizoba right yabo iyona into abantu abafethu abaningi bejoyine lapha ngempilo yakhona isitayela beshawa kakhulu lapha ngoba ngisho inemali kakhulu ozenze nix hayi qhawe ngisacela ke sibambe lapho namhlanje qhawe ngiyacela ke sibambe lapho qhawe siyabonga kakhulu mfethu ngokuthi sibe nawo ohlelweni Budayi bonga mina bengifisa uqhawela lami ungakavali ngiyacela qhawe mhlawumbe lento nasi nikwazi mhlawumbe nina ukukhuluma nekhulu ngiyafisa qhawe mhlawumbe nike nikwazi mhlawumbe ukuhlela mhlawumbe nomcimbi omncane mhlawumbe ngiyafisa nihlangane neyouth ufike njengokuthi uzomotivate youth uzokhuluma neyouth yebo qhawe nokuthi mhlawumbe ya qhawe nalokho right kunanabafowethu abangakhuluma izinto bephilisa abantu namathuba emisebenzi qhawe ngiyacela nokuthi uhulumeni wethu ngiyami ezame yazi ngiyafisa kuze kuyobonakala ukuthi ubugebengu ngeke kuphela kodwa buyoncipha vele ziningi izinto qhawe engakwazi ukuthi ilungiseke isizwe yabona nobaba uMkhwanyazi naye umsebenzi wakhe muhle kakhulu baba lwana naye laba ngiyafisa ukuthi ebe nje ingane emotivate ingane nothi ukuthi ingane ziyazondwa cha angiphela kubuhlungu ukuze ukuthi umndeni wakho yenzeke kanje wonke umuntu akafundi ingane yakhe hayi akekho nje umuntu ofunayo ingane yakhe yabo bengifisa ngempela qhawe lami sure baba bengathi uyanqamuka la usingazwakala manje siyazwakala qhawe mina bengifisa ngempela ukuthi nikhulume nabantu abaphezulu ukulokhu njani mhlawumbe kuzoyo ukuthi kuyenziwa mhlawumbe leyo show leyo mhlawumbe kuleyo ndawo mina ngazama ukuxhuma abafowethu mhlawumbe siyesixoxe ngoba phela le ndaba awuthi iqala manje kanje yinde hayi kunankinga qhawe sizolokhu sixhumana nje mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu ngiyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe hayi bonga mina